Sanibonani-ke bafethu, nawe nani niyazi-ke ukuthi besishilo njalo ukuthi mhla ka-24 sizoza sinawe ubhobile, sizobona umcimbi kaBongani Maduna engahambi-ke yedwa, ehamba nobumbano lamaciko. Sitheme sihamba-ke sisathungatha-ke sithi hhayi salifuna lolu bumbano lamaciko ukuthi lisondele silibone, silibungaze futhi. Ngitheme ngihamba-ke lana ngabona ubhuti wami esimaziyo emkhakheni womculo, uzoyithula-ke ngoba abanye bayamazi abanye abamazi. Uzobe sesitshela ubhuti ukuthi ubani igama, uphuma kuphi, ucula muphi umculo, ubezokwenzani nje namhlanje. Sanibonani, siyanibingelela. Igama lami nguNqobile, isibongo sami kwakaMbandla, ngwaseMthwalume, endaweni yaseMthwalume le ngisuka khona. Ukucula-ke mina ngiqale ngo-2011. Luckily ngisekhaya manginobongani Maduna ngoba I'm one of ama-artists who was discovered by him kudala, and then ngarekhoda naye my first album eyayithi Ngingayisantoni Kuwe, ngingayisantoni fanele ukumbonga. Ngaphinda-ke ngasebenza namanye ama-companies-ke njengoba sibuya sesizohlangana manje, njengoba sesihlangene manje kuhlangene ubaba nendodana ngoba sihlangene sengimdala naye esewumkhulu, kanjalo kanjalo. Esizokwenza la kuhle ngale ndlela yokuthi ngifisa kufinyelele naphesheya kwey'lwandle, ukuthi izinto ezinhle azidingi ukuthi uzube nemiliyoni ukuze uzenze, ukuthi izinto ezinhle ayidingi ukuthi kuze kufike isikhulu esithize sizokutakula khona la okhona, uyakwazi ukuyithuthukisa into oyenzayo ibe yinhle ithandwe izwe lonke. Wakhuluma kahle ubhuti, wakhuluma indaba yokusaphothana nokubungazana nokukhuluma ukuthi imvelaphi yakhe iyona embeke la ekhona ngenxa yakhe ubhuti Bongani Maduna. Mhlawumbe singakuthola kahle ukuthi ubhuti wethu yini akuphushayo manje emculweni wakhe omuhle kangaka ehlezi siwuzwa omnandi, yini ayiphethe emgogodleni, ngabe i-album, ngabe i-single ekufanele siyibungaze, asithi nje qabuqabu ngalokho. Ngine-single ethi uyathwalana ebunzimeni uJehova, single emnandi kakhulu. Uhlobo lomculo engiwuculayo akona lo othi wena ngoba uyasonta esontweni eliwukuthi okusho ukuthi kufunakala uthanda umculo wami. Cha, ngizoba yisonto mina lawo wonke umuntu, ngizoba umlomo kaNkulunkulu kuwona wonke umuntu osemhlabeni. Uma ngabe ngithi uyathwalana uJehova, angispecify ukuthi uthwala abantu abanjani, angispecify ukuthi uthwala abantu abasontayo noma abangasonti, kepha uNkulunkulu esimkhonzayo uyathwalana. Esimweni esingena kusona uNkulunkulu uyasithwala, akasibheki ngesa abantu abasibuke ngalo izolo, kodwa uhleze necebo elihle ngathi. Yileyo single engiyiphushayo, iphumeleke, iphuma izolo, iyadownloadwa, ikhona online, iqalile iyadlala kuma-radio stations. Please ngicela niqhubeke nisupporte. Eyi, siyabonga kakhulu bhuti wami. Ushilo kubhuti wayikhuluma ingoma yakho ukuthi iphumile. Eyi, ngizwe emethi ishaya imice emibili emithathu ngeza kuvuka isikhumba senkukhu. Ngimzwile nobhuti lapha ngaphambili kade eshaya imici nemici yemculo ehamba nodadewethu laphayana. Muhle kakhulu umsebenzi wakho bhuti wami, ngicela ukuthi uqhubeke, uNkulunkulu aze akubusise nongabakhohlwa abantu osebenze nabo. La uyakhona kukhanye njalo, uNkulunkulu.